Verse number 13. Asifundeni bazalwane. No, ufuna isho ngesilisa. Amen. Kodwa kanti le mic beningani Jesus. Khona uyakuphumelela uma ugcina ukwenza izimiso nezahlulelo uJehova ayala ngazo uMoses. Makancane. iChronicles zokuqala lezo. Yep. 21. 22. Ayibo. Amen. Ayishuthi mina nenkinga 21 ke sifunda ubuyele emuva ku 21. Verse number 13. uDavide wathi kuGadi, nginosizi kakhulu. Davide wathi kuGadi nginosizi kakhulu. Yeah. Mangiwele esandleni sika Jehova. Imake khona lento uDavide aseyisho ke manje. Usethi ke manje mina ngivesane ngwele kwezika Jehova ke izandla manje. Awu Jesu. Hayi that. Ngobani? Ngokuba umusa wakhe mkhulu kakhulu. Ngokuba lo kaJehova umusa ufana nowabantu mkhulu lo kaJehova. Hayi. Alright. Sesiqedile ke mfisho. Hayi mangiwe. Sesiqedile. Oh Jesu. uDavide uthi mina ke Gadi ngiyawuza ukuthi vele umoya wami manje usunomunye ubhlungu emoyeni. And njengoba kubhlungu emoyeni akekho namandla kunginikeza motivation yokuthi umoya wami ube right. Alright. Akekho sengaba nezwe ngenza ukuthi umoya wami ube right. Kodwa ke manje sengidinga isandla. Sonomusa. Because umusa wabantu uyahamba phela. And umusa wabantu unelimit. Kodwa kaJehova umusa mkhulu. Hayi. uDavide lento uyibona neqhaleni. Ingakafiki inkosi yamakhosi. Manje uma sesizofika la uJesu sesesiphambaneni. Usethi uJesu ke naye manje. Baba ezandleni zakho ke manje. Hayi. Ngiyambona umama nangu umama la fayibheke le ndodana eseduze. Vele abapostoli sebebalekile bothi umlilo ophethe lapha. Bengeke ngikwazi ukubeka izandla kubapostoli. Bengeke ngikwazi ukuyibeka kwabefundisi. Ngoba khona la ekhamba khona umthandazo uphela. Khona la hamba khona abantu bakhohlwe. Kodwa khona ongakhohlwa umuntu. Hayi. Wecaba uJesu indlela ade emthemba ngayo uNkulunkulu. Noma uNkulunkulu besemflathelile. Uthi noma uflathele Jehova. Kodwa ngiyazi ukuthi umusa wakho mkhulu. Kwazakhe izandla noma uflathele ngiyawubeka wami. Awungeke. Ingakho lathi iswi uqalekisiwe. Nothemba lakhe likubamba. Kodwa ubusisiwe loyo themba lakhe likuJehova. Then uDavide uyibonile, oh no. Noma umoya wami ulisisi kangaka. Noma izinto zingishayile endleleni. Because uDavide uyizimpe eziningi kakhulu. Angazi sinake izipoyilwayo kumanje. Kodwa yini into engiyishoyo? Uzungawubeki esandleni somuntu. Baba ezandleni zakho. Siphakame isimeni. Ngokulahla